We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngokuhamba ngiphisana ngemali. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesilisa oneminyaka ewu-41. Ngathatha isithwalo bethi asinabungozi kanti sizongijikela. Ngathwala kwinyanga yakwaMhlaba uyalingana engayibona kuFacebook incoma izithwalo zayo ithi azinabungozi. Nami ngathatheka ngacinga inombolo yakhe yocingo ngamfonela wathi izinto ezikanje akazixoxi efonini yena kumele ngiye bukhoma emzini wakhe kanye nenkanyiso engango-25,000. Nangempela-ke ngihambe ngifike engichazele ngesithwalo ethi asinabungozi kodwa into okumele ngiyenze okungumthetho waso ukupha abantu imali. Ngenkathi ngibapha imali kimi izongena kakhulu. Ngingayiboni-ke inkinga kulesithwalo ngivume ngithi kulungile ngiyasithanda lesi ngoba asinabungozi. Wangithwalisa-ke ngabuyela ekhaya. Izinto zaqala zahamba kahle ngaba nemali. Amabhizinisi ahamba kahle nginezimoto zikanokusho nabantu endaweni sebayangihlonipha. Kwaphela u5 years ngingakabi nazinkinga konke kuhamba kahle. Ngangize ngisincome isithwalo sami ngithi ingabe ngangihleleleni sonke lesikhathi ngingasilandi ngoba simnandi. Asinazinkinga lezi abanye abahlezi bekhala ngazo. Kuthathe ngizoqala unyaka wesi-6 zaqala izinkinga kwaba nezinto ezenzekayo engingaziqondi kahle ezithusayo. Ngathi ngizihlelele endlini ngezwa kukhona ongqongqozayo emnyango. Ngisukume-ke ngiye khona uma ngivula isicabha ngithole ikhanda lengane yami yokuqala phansi ephilayo. Ingimangaze lento ngithuke ngilithathe ngokushesha ngingakabonwa umuntu. Ngiyolilahla etoilet ngibuyele endlini. Ngiyicabange lento eyenzekile ukuthi ichazani ngempela nanokuthi ingabe into yangempela yini le. Ngithathe ifoni ngifonele ingane yami le engithole ikhanda layo emnyango. Ilubambe ucingo sikhulume nje kungapheli neminithi ngithi bengikubingelela-ke ngivale ucingo. Lento inganginiki ukuthula ngizibuza manje ukuthi kwenzakalani kanti. Ngibona ukuthi kungcono ngiphume ngemoto ngiyojika kwelinye lebhizinisi lami eliseduze ngenzela ukukhipha lento engiyibonile emqondweni. Ngithe uma ngigibela imoto ngifice kwisithi yami yemoto kunegazi. Ngilisule ngifake icover seat ngihambe. Ngiyazibuza ukuthi kanti kahle kahle kwenzakalani manje. Ngifonele uGobela owangithwalisa ngingamtholi ocingweni. Ngiyeke ngizitshele ukuthi into ephelayo noma idlala mina emehlweni kuzophela kanti kuseza okukhulu kunalokhu. Zihambe izinsuku kuthe ngelinye ilanga ngilele endlini yami uma ngithi ngiphonsa amehlo eceleni kombhede ngibone ikhanda lengane yami futhi. Ngilithatha ngokushesha ngiyolifaka etoilet. Sengiyasaba-ke manje ngivele ngisuke ngemoto ngilibangise enyangeni yami. Ngenhlanhla ngiyithole ithi kudala engilindile izinto ziyabheda. Kuzomele ngizilungise ngokukhulu ukushesha. Kumele ngenze umhlatshelo ngalento engiyibonayo njalo. Ngimbuke isikhashana ngimbuze ukuthi sekushintshephi kanti ngoba wathi kimi lesithwalo asinabo ubungozi. Njengoba sesifuna igazi lami akusibona ubungozi lobo. Ethi kukuwe-ke ndoda ukuthi uyasinika umhlatshelo noma umcebo uyaphela ubukwe yizwe lonke. Aphume angishiye endumbeni yakhe. Ebese ngiyamlandela-ke ngishaye imoto izule ngigoduke. Ngithi uma ngifika nje ekhaya ngithole abantwana bami bonke baphelele bayazixoxela.
Bajabule uma bengibona lapho inhliziyo yami ibuhlungu ngoba oyedwa wabo kumele abulawe yisithwalo. Undodana lo okumele ashone avele eze kimi ethi ubesengikhumbulile ufike ngingekho la. Ngivele ngingazi ngizomphendula ngithini ngobuhlungu engibuzwayo ngoba ngiyazi ukuthi maduzane ngizobe ngingasamboni. Ngithi kuye ngiyabuya ngisaya endlini ngimshiye emile kanjalo. Ngifike ngiziphonse embedeni ngiyafa isistress. Ngiyazithanda izingane zami angifuni lutho ngazo. Ngigcina ngizumeka-ke ngilale. Ngiphaphame ngivuswe nguye umfana wami ethi ngikhohlwe ifoni emotweni ibikhala. Ngiyithathe ifoni uma ngibheka bekufona lenyanga. Usefone kwaze kwaba kawu-5 ngimfonele back-ke eyibambe. Ethi ndoda usuku lokugcina lolu namuhla lomhlatshelo. Ethi uzohamba uyothenga isibuko ubuye usithathe usibhekise phezulu. Kuzovela umuntu ozoba umhlatshelo ebese uyamgwaza kwisibuko leso. Ebese-ke evala ifoni ngingakamphenduli. Lidume ikhanda ngiphume phandle ngibuye endlini angizazi kwangathi ngiyahlanya. Lapho abantwana bami bajabule phandle bayahleka. Kungizwise ubuhlungu ukuthi ngizozibulalela ingane ngenxa yomcebo ebengithi ngenzela bona ukuthi bengahlupheki. Ilanga liyashona phela kumele ngiyenzile lento ngoba angikwazi ukubuyela ekuhluphekeni ngihlekwe izwe njengoba sengihlonishwa nakanje. Ngiphume-ke ngemoto ngiyothenga isibuko esisha nommese omusha. Ngibuye-ke sekusebusuku ngenze njengoba ingiyalelile lenyanga avele umfana wami ngimgwaze. Ngimbone-ke eshona khona esibukweni. Ngithe ngiqeda nje ukumgwaza kungene ucingo oluvela kulenyanga ithi uyindoda-ke manje wamukelekile umhlatshelo avale ucingo. Akusalaleki-ke kumina sengilinde bangazise ukuthi undodana useshonile. Kuthi ngabo-5 ekuseni bazonginokhela bathi angiphuthume endlini kamfana wami. Ngihambe-ke ngiyazi vele ukuthi kwenzakaleni. Uma ngifika ngimfice eshonile, kukhalwe-ke nami ngizenze okhathazekile. Afihlwe-ke umfana wami umcebo unyuke, imali ingene ubuthaphuthaphu kodwa lento ingidla. Kuthathe kuphele izinyanga umfana wami efihliwe ngiqale ngimbone-ke manje ngedwa kube ngathi ngiyahlanya. Ngimbone engcolile eza kimi ngimbalekele. Ngimbone ngisho noma ngihleli nabantu uzovele avele esithubeni ngisuke ebantwini ngibashiye anyamalale emehlweni. Ngiphindele kulenyanga ithi lo muntu wakho akasebenzi kuzomela umlethele omunye umuntu abazobambisana naye. Nginqabe ngithi angeke kulunge ngiphume ngimshiye khona lapho. Ngithe uma ngifika ekhaya umfana wami olama lo owashona ngimfice ekhihla amagwebu ashonele ezandleni zami. Kube buhlungu ngoba ngiyayazi imbangela yayo yonke lento. Unkosikazi wami ubesazilele lo owokuqala sekumele abuyele emakhandleleni futhi. Ngizibone nje ukuthi ngiyisilima esezibulalela abantwana baso. Afihlwe-ke umfana wami futhi. Ngibuyele kulenyanga ngiyomtshela ukuthi angisafuni lutho ezongihlanganisa nokuthwala. Akathathe yonke into yakhe angikhiphe kulesithwalo sakhe sekwanele. Avele ahleke ngimshubisele ngimtshele ukuthi angisafuni kuke kushone nje umuntu emndenini wami uzongibona kahle. Aqhubeke-ke ahleke. Ngimshiye khona lapho ngihambe. Kuthe nje emva kwezinyanga ezimbalwa ngaqala ngabona izinto zami sezihamba kancane. Amabhizinisi asekhipha imali encane. Ngithe ngisaxakwe yilokho kushone unkosikazi wami.
Emveni komngcwabo wakankosikazi amabhizinisi aqala manje akhiqiza imali eningi yonke into nje ihambe ngokushesha. Ngibuyeleke kule nyanga angithi ngakutshela ukuthi angisayifuni lento yakho kanti wenze njani manje? Wangiphendula wathi yena fakile hayi yena khipha. Wathi wena kanti ngenkathi uhamba upha abantu ongabazi imali bowuthi kwenzakalani ngezimpilo zabo. Sekubuhlungu kuwe uma isithwalo sesifuna elakho igazi. Ngathi ngiyazama ukumlwisa ngithi kodwa akuyona into esavumelana ngayo le kusukela ekuqaleni. Wathi ndoda ngicela nje ungiphumele la emagcekeni akwami ngoba uzosuke ubhekane nenkinga endlula le oze ngayo. Ngokusaba ke nami ngaphuma ngahamba. Ngihambile izangoma nezinyanga nabathandazi ngehlulekile ukuthola usizo. Angisayifuni lento sengiphilela uvalweni lokuthi kuzolandela bani. Ngiyacela bandla ongaba nosizo angilekelele. Bantu bakithi asikho isithwalo esingenabungozi qaphelani. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.